Grand bafethu. Bafethu ngibonga ukuthi nisigcinile isikhathi ngenkathi nginibiza ukuthi sizoshaya i-meeting. Bafethu ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi akukho lula ukuthi yabo sithole imali kalula and futhi ngoba ivaliwe izikole abazali bethu abavesana besinika imali ukuthi ngabe ngisacela ukubuza kimi ukuthi singahlanganisa kanjani imali. Mina ngingalicela ukuthi masinema-toys ethu ayakudala singawathatha asile senze ngawama-game sisidlala khipha imali. Phela nami ngicabanga ukuthi ngingalicela sibuye sithathe ibhodi sithathe ithuba sibeke phansi sibhale ukuthi car wash futhi sibeke nenye insipho la eceleni imoto izeyiqhamukela bafethu. Hayi yabo leli cebo lakho wena ngathi ngizohambisana nalo wena. Mina futhi nami bafethu azilami necebo siyeke sikhanda ama-toys senze i-car wash sithathe iy'nkukhu siy'ntshontshe siy'dayise sithole imali elula singelokho esifukuza ke sifike senze izinto ey'ningi simashe iy'moto oke sifike sikhanda sitshontshe nje phela. Yini futhi iyahlangana simuso bantu umphakathi lapha uthola amabheji ukushawe lapha uzozuzana bazogeza sibhedlela siphuma igazi yahlangana sebenzisa ingqondo yakho mphila hayi manje Mina futhi angithandi lokho ubhekethe umkhomba. Ngiyakho bethu cabanga Ngami indaba ngifuna phambi kwami. Ngifuna phambi kwami. Ngingayizi lokho. Ngiyabona amacebeni and futhi nani ngiyabona ukuthi ngingajabula ukuthi yabo umuntu senze icebo aqhamuke nayo. Kodwa mina ngifuna ukuthi senze lamacebo abheda kodwa nje yabolelele inkukhu singalishaya nalelele imoto lelokwashi imoto singalishaya. Mina ngibona kanjani. Mina ngibona le nkukhu ukuthi singashaya ngale nkukhu umuntu bezobandla lapha isagijima la salwedwa bese bamshaya uzenze njalo so bese sicela sini manje bese lapha ku uhambe nobayo ke likazi ukuthi uhambe nobami sebesebhizile bashawa lapha. Madoda mina ngingalicelo wafethu. Ucebo lokuthi yabo emzini yabantu sicela imisebenzi oqeda amacebo. Wena uthini liba? Hayi i-right leyo plus imali yamahala le. Anibona njalo nini? Right. Bafethu bengisacela ukuthi siyishaye lihlombe. Futhi bafethu ngiyabonga ukuthi nisigcinile isikhathi bengisacela ukuthi njalo uma ngibiza i-meeting nisigcine isikhathi shaya ihlombe ukuthi nisigcinile isikhathi. Bafethu sesingayivala ke ngoba ngasethunjini kubo nami njengoba sengihamba. Hello. Ya khuluma noba. Wait, kuluma nami nje unbuza wethu. Sokhela phela. Manje phela lapho bethu ngathola wethu. Ya mfethu ungangithola ukuthi ungakulomuzi lo ngawaqedelele phela lapha. Okay, ndabona nje senzeni. Yeah, sure. Okay, mata shosho sobonela khona. Ayishona. Ashona malanga amalanga shona malanga amalanga shona malanga. Wenda u. Ya pana ya. Uphila yapana. Okay. Ya. Uzuza phethe umsana nomuntu wenza umane lapha sitshela ukuthi manje sitshontshe inkukhu emzini yabantu. Okay, ya. Mayi nakhona futhi abamhloniphi futhi nakhona umphathi. Bangaxabana phambi kwakhe. Awudayangi mata. Ngihambisana naleya mamela. Doctor. Dr. Buwa, ngisho khefini imbala. Senze inkukhu nje. Phela. OPetros, inkukhu. Lento vele iyadura vele nakwezemali. Sithesele zona nje. Ngoba la umgqoke vele sisafuna. Sitshontshe ibhanga. Sidayise roundini, sithesele intwana. Kana zothenga. Tshela. Ngibonisa. Bazothenga phethe inkukhu phethe. Naye abantu abatata labasanda kwenza imicimbi. Konke nje olamthuthi into ebhayizayo. Bawuthi Nami ngiyabuza beliqinisile lapho kodwa nami hayi. Kade ngihambisana nabo. Kodwa yabo nami sengiyabuza kule phupho lakho lokuthi KFC noPetros benza ngayo le nyama yenkukhu. Kodwa mina yabo into engihamba nabo.
ubheke empini nomphathi lapho ngidinga hamba nabo inzuzo. Mina abantu bengithi ayiboni nje kuphela. Le nto le ihlakahlikidla kanje kuba siyibuzo nje phela. Kodwa ngibonile nje ele emeeting bengijule nje ngingafuni fakazi. Kodwa hayi ukukhumbula into engishilo phela. Kazi mfethu, Sure, plastic. kuningi ukuthi ngibheke ngihamba ngojika kimi mfethu ngikubone mfethu lapho phansi kwehlahla mfethu. Hey mfethu ngizokubonga phela into eyenzile mfethu izolo mfethu. Avele umsebenzi wami baba. Mfethu hey. Danke mfethu ngoba ngoba baby sizogaya phela. Manje wavele wayelamula mfethu. Danke mfethu. Sure. Kumele sixabane ukuthi singamajiki yabo, kumele sibumbane ngoba umphathi uzosibona ukuthi si-right, sime kahle. So ngithi ngalokho Mfethu ufriend mfethu kumele ngihambe ukuthi ngikulomphinda futhi umameli futhi ngiyozama uxolo mfethu ngale nto engiyenzile mfethu. Sichoke lawa mfethu. yabo, kodwa nje bafethu iy'ndaba zesiteji nje bafethu. Kodwa bafethu nani bafethu ngapha kwi-meeting bafethu nivumela kanjani bafethu ulow stakes bafethu elokhu ebheke ezongiklasi bafethu ningo-bra wami nani bafethu nekhona bafethu. Nawe nje fethi mamba bafethu, nawe nje fethu uhlula ukushaya usticks bafethu, usticks bafethu umasha thambana ethi kuthembile bafethu hla fethu kungibhekapho bafethu. Hayi khuleka mfethu, ayikho inkinga, sihamba somshaya lo vana. Ingane kakhulu. Kheyuke mamba bafethu, vele mamba vele ngiyakuthemba wena mamba, sihambeni bafethu siyekile. Singahamba Bafethu zandla. Osasekhula sithandana omanje sesiyakhomesele owakomnandi emhlabeni omanje sekhona osasekhula sithandana. Manda futhi manje sikasilinde sisuke somshado. Ngala. Yo sumba busheshe. Baba. Kahlelo ngiyenzela. Nomenzani. Ngiyenzela. Naye kusuka indawo zenkukhu bazobanjwa ngalena. Bazobanjwa ngalena. Hayi ukuthi sithuka kuhle kabi nayo. Ngiyasuka la sisuka khona thina uzoqhamuka nathi. Uyadelela ngesimshaya. Ngingabudelela. Delela. Wena bafethu. Asini bafethu simyeke ngivela bafethu. Uthi uzobona uphinde usibheke. Hamba.